Izinhlungu ezifihliwe. Ngizokhala kepha ngeke nize nizibone inyembezi zami ngoba ngizokhayela emvuleni. Ngeke ngakwazi ukunikhombisa ubuhlungu nobunzima engikubo ngoba manje sekwasenziwa bona belu ubunzima esikubuze sibhekiseleke phansi kakhulu. Ngizokhuluma lamazwi kakhulu. Ingane engakhali ifele embelekweni kepha manje mina ngizokhala kanjani bengicindezelile. Nginakho uzethemba ngizokwazi ukuzifihla. Kumdali ngizokwazi ukuzifihla. Ngizobheka phezulu ngilinde izimvula ukuze ungaboni ukuhlukumezeka kwami. Ngizokhala kepha ngeke nize nizibone inyembezi zami ngoba ngizokhayela emvuleni. Lapho khona ungeke wabona umzimba bami engehla nabo ngenyuka. Lezi nyembe zokwaziwa isiqamulo sami sengingedwa keyami ingubo sengizembesile. Ngize ngiphaphame sekusile. Ngivuke ngizithathe ngehla ngenyuka ngizame impilo. Noma sengigula ngibona bezempilo. Lapho imisebenzi inqabile kepha indlala ibhokile. Nokuqhuba nemfundo kwehlula amathemba eseshabalalile. Ngibe nempilo ebukeka ivundele kepha iqinisweni ikusasa lifiphele. Ngizokhala kepha ngeke nize nizibone inyembezi zami ngoba ngizokhalela emvuleni ukuze ningaboni inyembezi zami ukuthi ngiyakhala. Leli kusasa ngiyakhala. Ngiyazi ngeke imvula ihambe nobunzima bami kepha izofihla ukuhlupheka kwami. Ngoba manje abantu abasathembekile. Yinto ibithungela ibandla ibiba yinhle kepha manje wonke umuntu ubheka inzuzo ukuze akulekelele. Engane befundisi bayakhokhela ukuze bashumayele. Uma isuyadlula nje ngendlela yakhiwa ukubaba nje iqhaza ukulindela inzuzo nengekho. Ukuphuma kwezinyembezi kusho ithemba, nokunetha kwemvula kusho ithemba. Ngiyathemba ngisoze ngaphelwa ithemba. Noma sengibukeka ngingedwa kulo mhlaba ngizoqina idolo. Amaphupho ami ngizowafeza noma sebengidonsela phansi. Ngizokhala kepha ngeke nize nizibone inyembezi zami ngoba ngizokhayela emvuleni. Nginethemba lokuba ngeke nize nizibone ngoba nazibona nizenza bangidabukelayo nithi nco nco kepha nibe nihleba nihleka emva kwami nibukise ehluleni senisebehluleli nabathakathi sebegiya benconcoza ukuthi izinto zabo ziyasebenza kanjani nje umdala emkhulu ekhona kunguye kuphela ubona izinyembezi nobunzima bami kule mpilo esiphela sicelwa phansi ngishaba umndeni kanti sothemba bani engathi baqiniselwa bethi bothembele etsheni sophela noma kunjalo asilime siyetsheni ningalahli ithemba kakhulukazi entsheni uma usuke esweni bese usiphonse esweni. Ngizokhala kepha ngeke nize nizibone inyembezi zami ngoba hey ngizokhayela emvuleni.